Thokozani ngingenza ukuthi yanibekele umkhosi emakhosini. Cha, ngithi la please don't forget to subscribe if uqala ukubuka le YouTube channel kaMkhulu wasemakhosini. Kuphela unyaka nje usazoqala ikakhulukazi nina bantu bakamoya nani bantu nje in general. Kukhona lento ekuthiwa ukuhlambuluka noma ukugeza. Ukugeza-ke kuhlukene igaba eziningi kakhulu. Kukhona ukugezela amabhadi, ukususa nje amabhadi. Uma uwumuntu-ke uyahlala uyihlambulula, ufane nathi nje siyizinyanga, ngikhulume-ke ngamavila ezinyanga nezangoma nabathandazi. Uthola ukuthi umuntu uthi hhayi, mina ngangenwa idlozi lizozenzela nje likwenzayo. Lizongitshela uma kufanele. Ezinye izinto awuyitshelwa idlozi, watshelwa wayalwa, nekufuneka ukuthi wena nje usukume wenze okwaziyo. Umuntu-ke uhlala ngokuyihlambulula uma ngabe ephila. Njengoba niku-festive season nje, ngiyacela ukuthi abantu bayifundise nje ukuthi after usuqedile, before uqala unyaka wakho, zihlambulule. If ukhona okwaziyo, usuwashe isithize sokuhlambulula, uhlambulula ubuke izinto zakho zihamba kahle. Uma uthi ayihambi kahle, shona kumuntu owumelaphi akuhlambulule, ukhiphe nje imali yakho, ugeze kahle, ukuthi ucelele nanokuqala kabusha unyaka kahle, izinto zakho zonke zilunge. Nawe osafuna ukuthi-ke ushaye unyaka wakho omusha, ushaye kahle unyaka wakho omusha u-right, zihlambulule before kuqala unyaka nje kahle kamhlophe, ukuze izinto zakho zonke uzothi ungene zivane zikhanye, uthi ngicela zibe zinhle zibe mhlophe izinto zami. Hhayi ukuthi usuyoze nkosi yami ugezwa ngoba nakho unebhadi noma unesithunzi noma unani nani. Siyizinyanga nje siyageza, siyaqhuma, siyaphalaza. Okunye sigquma ngakho nesiphalaza ngakho ngoba sifuna ukuzihlambulula. Singenelwa abantu abaningi abasuke benamabhadi, benamashwa, abanye babulala, abanye bayinjani njani, bayizinhlobo ngey'nhlobo zabantu. Uma hamba endaweni njengabantu bakamoya, sihabula yonke imimoya lena eminye izithola ukuthi inamathela kuwena njengomuntu kamoya. Ifuna ukuthi nje wena ube umuntu nawe othola bese uyayithatha uyayisusa, uyihlambulule leyo moya khona ungezukucindezeleka. Ziningi-ke iy'ndlela zokuhlambulula umuntu. Khona iziwasho, kukhona imithi. Usebenzisa lokhu okuzohambelana nawe, futhi ungagcini ngokusebenzisa lokhu okuzohambelana nawe. Usebenzise lokhu okudingayo wena, ngoba kukhona ukuthi uthole umuntu udinga yena ufisa noma ufuna, ake ngithi ufuna ukusebenzisa isiwasho, kodwa isiwasho siyamphika kufuna umuthi. Khona umuntu ofuna umuthi kanti uyamphika yena ufuna yini? Isiwasho. Ukuhlambuluka khona nokuhlambuluka nkosi yami, ukuya emanzini, ukuya ezibeni, ukuya kuphi kuphi. Uma umuntu kamoya nje, hlezi ulalela lo muntu la kuwena ngaphakathi, hlezi ulalela lo muntu oqhwakelela kuwena emahlombe akho, ekhanda lakho, ukuthi uthini kuwena, ugeze, wenze yonke into, uzihluphe. Ngoba esinye isikhathi inhlanhla ayidingi ukuthi wena uze uyilinde izifikele. Yebo, inhlahla iyafika ngale ndlela ifika ngayo, kodwa ungayihlangabezi, kungekho imizamo oyizamayo ukuze uye phambili, akuzukulunga ngane yakwethu. Thokozani-ke ngenza ukuthi umkhulu wasemakhosini lo ndaba enhlixoxa ngofakazi. Khona okunye ukugeza kuyaye kudinga ukuthi ukwenze kude. Khona ngisho ukuhlambuluka abantu abangakwazi, umuntu ayenze kuthiwa hamba uyohlambuluka, ukuyihlambulule usehlane. Khona ukuthi uyihlambulule nje usentabeni. Umkhulu ngizowathathapha amanzi, icebo liyozakha liyoqhamuka nalesi profit. Angisho ukuthi bese nenza-ke lokhu engikusho, ngoba ezinye izinto awuzenzi zingesisona isiprofitho phezulu impilo yakho. Uyaphila nje njengawo wonke umuntu, ngoba phela kukhona abantu abawothathekela ngaphandle. Mkhulu wasemakhosini lo ndaba enhlixoxa ngofakazi. Goodbye, nibe nosuku oluhle. Festive season kusele nje iy'nsukwana ezimbalwa nama-hour, singene onyakeni omusha, singene kahle, siwuqale kabusha. Wena ozaziyo ufuna ibhizinisi, ufuna ini, sondela kubantu bakamoya. Angathi aluze kumina noma uze komunye umuntu, sondela kubona nje, uye kubona. Uma kukhona inkulumo ongayizwanga kahle, sikhuluma la ku-YouTube, khuluma nami ngikuchazisele, noma ngikwenzele ividiyo ngiyiqondise nje ngqo kuwena kahle, noma ngiyiqondise nje ngqo kuwena, ngoba umbuzo osuke ubuza usuke ubaluleke kakhulu. Khona nabanye basuke bewudinga, bezothola isimo sempendulo eza kuwena ngqo. Ungafani-ke nalaba bantu abaye bethi mkhulu, hhayi sengikhulile emoyeni, kodwa ebe umuntu engakhulile. Kuningi kukamoya kujulile. Kufana nokuthwasa.
ukuthwasa umuntu uthwasa njalo ngazo zonke iy'khathi. Ayikho inyanga ezokutshela ukuthi ayithwasi ngoba usho lowo muntu akasawuphupha, akasawunikeza umuthi yena abantu bakubo bemtshela ukuthi no, hlanganisa u-1 no-2 no-3 no-4. Ukukhathula nje lokho nalokho nalokho okuncane ey'ngane zakwethu. Thokozani ndawo, mkhulu wasemakhosini, indaba esixoxa ngofakazi. Don't forget to subscribe and share the video. Amen.